namanje igama ubani baba bethu undlela udlela igama ubaba uphuma usibongo undlela esibongo igama usicela ubaba uphuma kuphi nendawo baba hayi emakhaya KwaZulu Natal kuphi nendawo baba kwa Empangeni hey sicela iaddress baba sizovakasha hayi address emakhaya angeke uzuyithole address emakhaya itholakala manje basiza sithi siyakephi ungayithola la ngoba sengahlala la eGoli we abantu bayabhunguka ayisiyabonga Thama hey siyabonga ukuthi uzwise lo muculo hey sikhule siwudlala lo muculo lona manje hey nini sifisa ukuthi umazi lo lesikhokho ilasinamba umthole kanjani ukuthi uyena lo hayi ngayizwa ukuthi hayi imfanele ngayizwa ukuthi imfanele hayi ngathi hayi awusivalele yona baba uyivale uyidonse futhi uyidonse siyivale lenkonzo usika batata kwakumuphi unyaka fada masakhumbule hayi mara sibonge kakhulu thank you fada tada usho ama 87